very much. Thank you very much for joining us. Right, we are reading from the book of Matthew chapter 26, verse number 36 no verse number 46. Ngiyacela ukuthi uzifundele emakhaya, but lapho kukhulunywa ngoJesu edlula ensimini yaseGetsemane. Bese sifunda uMatthew 27 uverse 29 no 34, lapho sikhuluma khona ngoJesu enqanyulezwa entabeni yaseGolgotha. Ngiyafisa ke kafishane ukuba uNkulunkulu asisize sikhulume ngalezi zinto. Ngifisa ukukhuluma kuwena namhlanje ngeGetsemane neGolgotha. U-26 lithi iBhayibheli, uchapter 26 verse number 36 to 46, lithi iBhayibheli uJesu wahamba nabafundi bakhe abathathu, wayeseyokhuleka, ekhuleka ngaphambi kokuba anqanyulezwe. Lithi iBhayibheli uJesu wahamba wabashiya abafundi ukuba bakhuleke, wahamba yena waba ngaphambili, naye wakhuleka yena yedwa. Kuveza lokhu ama-levels ahlukene esingena kuwo noma okufanele sibe kuwo. Kufanele kuba khona i-level yesixuku, kube khona i-level yabafundi, bese kuba khona i-level within the circle yabafundi yabantu abathathu, bese kuba khona la khona uba khona wedwa. Lithi iBhayibheli uJesu wabuya kubona wabafica belele, wayesethi abakhuleke. Waphinda futhi waqhubeka wayokhuleka, wayesefika futhi belele, wayesethi abakhuleke ukuze bangangeni ekulingweni. Ngiyafisa-ke ukuba sibheke kafishane izinto ezimbalwa la, ukuthi uJesu wayekhuleka eGetsemane. Lithi uma ngabe bechaza iBhayibheli nabacwaningi beBhayibheli, kuthiwa izithukuthuku zakhe zase zifana njengegazi. Babeqala abafundi ukubona uJesu ekulesi simo, bambona uJesu ngesikhathi kuvuka istorm olwandle, kodwa uJesu akazange aze abe nenkinga. Bambona uJesu ebhekene namadimoni, uJesu akazange aze abe nenkinga. Bambonela uJesu ey'ndaweni ezahlukeneyo abhekene nazo engenayo inkinga, kodwa bebeqala ukumbona uJesu ekulesi simo la khona ekhala khona, izithukuthuku seziphenduka zifana njengegazi. Bese lithi iBhayibheli uma ngabe liqhubeka lisitshela ukuthi uJesu umkhuleka ukhuleka, wakhuleka umkhuleko othi, Baba, lesi sitsha asidlule, kodwa akungabi ngentando yami, akube ngentando yakho. Isikhathi lesi ayekhuleka ngaso eGetsemane esezokhashelwa. Ngiyafisa ukuba sibheke iGetsemane, ukuthi iGetsemane yindawo eyayikade isezinyaweni zentaba, intaba yeminqumo noma a Mount of Olives. It was at the foot of the Mountain of Olives. Indawo yeGetsemane kwakuyindawo lapho khona owayekade uma ngabe kugizingwa khona, kugazingwa khona isihlahla se-olive ukuze sikwazi ukuproduce uoyela, ukuze sikwazi ukuproduce an olive oil. Ngifisa ukusho kafishane ukuthi indawo yeGetsemane indawo yokuchoshozwa kwentando yomuntu. Indawo yeGetsemane indawo yokuhlupheka. IGetsemane kwakugazingwa khona i-olive tree. Ngamanye amazwi, it was crushed, it was pressed. Uma ngabe bebhala abantu bathi igama elithi Getsemane lisho ukuthi oil press. Ngamanye amazwi, ila khona kwakugazingwa khona, kucrushwa khona u-oil. I want to say to you ukuthi there is an anointing that you receive from a horn of Samuel. There is an anointing that you receive for being met onto you. There is an anointing that you receive through rubbing of the anointing on you. But there is also another level of anointing, the anointing that you receive after you have been crushed, an anointing that you receive after a suffering, an anointing that you receive after you have been gossiped about, an anointing that you receive after people have scandalized your name. There is a level of anointing, an anointing at a higher level, an anointing that you receive abantu kade bekhuluma ngawe. La i-anointing oyitholayo la abantu bona bethuka khona, kunogcobo lukaNkulunkulu olukuleyo level, oluthola ngaleyo level. uKristu Jesu wafika endaweni yaseGetsemane where he was crushed, la khona he was pressed, la khona wayekade ecindezeleke khona, kodwa lithi iBhayibheli waqhubeka lapho. I want to say to you that kungenzeka ukuthi namlolu suku la khona sicelebrate khona ukufa kukaJesu, la sicelebrate khona lokhu Kristu Jesu asenzela khona, kungenzeka ukuthi nawe empilweni yakho udlula kwiGetsemane. Kungenzeka ukuthi nawe empilweni yakho you are experiencing iGetsemane. I've got a word of encouragement for you ukuthi after iGetsemane. Bazalwane, kuzophuma uoyela. Lalela, i-olive oil is quality oil, it's a nutritional oil, it's a special oil, kodwa le oil ayiqhamuki kalula. Iqhamuka emva kokuba you have been crushed. Iqhamuka emva kokuba an olive tree has been crushed in order to produce the oil. Listen to me, sometimes people, they look at the product, bayithanda i-product, but abantu abafuni ukudlula kwi-process. Lalela, uma ngabe sizoba i-product enhle ethandekayo, kunama-processes esidlula kuwo. Uma ngabe bhala uDavide encwadini yamaHubo u-119, uthi, "Kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifune izimiso zakho." Athi uma ngabe bhala umpostoli Paul encwadini yabaseFilipi chapter 3, uthi, "Ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe, bese ngifellowshipa in his suffering." Kune-suffering odlula kuyo in order to experience the resurrection power. Kune-crushing odlula kuyona ukuze ukwazi ukuthi ube yi-quality oil, ube yi-nutritional oil. Now lithi iBhayibheli-ke, uma siqhubeka sifunda uvesi number 20, uchapter number 27 kaMateyu, lithi iBhayibheli uJesu wadlula endaweni, wahamba waye endaweni yaseGolgotha. Endaweni yaseGolgotha yilapho anqanyulezwa khona. Indawo yaseGolgotha, leli gama elithi Golgotha liyafana negama elithi Calvary. Abacwaningi-ke beBhayibheli bathi ikhanda noma iskull sika Adam sasiseGolgotha. Igama elithi Golgotha, it means a place of the skull. In English, it means the place of the skull or the place known as cranium. A cranium is the part is the protective layer of the brain. I-brain is protected by 22 bones abizwa kuthiwa ama-bones abizwa kuthiwa i-cranium. Now uma ngabe phakathi kwi-brain kunento ekuthiwa kukhona into ekuthiwa i-mind. Ila sithola khona i-mind, ila sithola khona ama-thought patterns ethu, ila sicabanga khona. Ngamanye amazwi, uma ngabe uye eGolgotha, eGolgotha is a place of crucifixion of your thoughts. Yila khona kucrucifywa khona ingqondo yakho. Athi uma ngabe bhala uPaul encwadini yabaseRoma chapter 12, uthi, "Ningalingisi lelizwe, kodwa isimo sengqondo yenu masiguqulwe, so that you are able to discern, so that you are able to weigh that which is the plan of God." Uma ngabe umpostoli uPaul ebhala lelo vesi, uthi singalingisi lelizwe, don't follow the pattern of this world. Utsheleka igama from the fashion industry yokuthi uma ngabe kuzothungwa ingubo noma kuzothungwa ibhlukwe, kuqala qala ithungwe ephepheni, bese ingubo ilandela ipattern esivele isifakiwe ephepheni. Lalela mzalwane, ipattern yethu is not the world, but our pattern is the word. Thina we follow the word pattern, we don't follow the world pattern. Ngamanye amazwi, kukhona impilo empilweni yakho kufanele khona la khona kufanele ucrucifye khona ama-thoughts akho. Yini indaba? Ingoba zikhona izinto uNkulunkulu azozikhuluma kuwe which will not make sense in your mind, kodwa in the spirit world lenzenza umqondo, uNkulunkulu uzokuphumelelisa ngazo. Uma ngabe sibheka izinto zasengqondweni, engqondweni, uma ngabe ufuna ukuya phezulu, kufanele unyathele abanye abantu ukuze ukwazi ukuya phezulu, kodwa ngokomthetho kaNkulunkulu, whoever wants to go up must go down. Ngamanye amazwi, uNkulunkulu izindlela zakhe azifani nezindlela zabantu. Uma ngabe ufuna ukulandela indlela kaNkulunkulu, it is important that you follow God's pattern. Now indawo yaseGolgotha, indawo la khona kwakusemphelandaba, ila khona okwaqedelwa khona ngensindiso yethu, ngoba ila khona uKristu Jesu afela khona. Ngiyafisa-ke ukuba sibheke kuqala ukuthi esiphambanweni, ngishilo ngamasonto adlule ngathi indawo la khona kushintshwa khona, la uNkulunkulu ethatha khona ubuthakathaka bethu, thina bese sithola amandla akhe. Let the weak say, "I am strong." Let the poor say, "I am rich." It's a position of exchange. Yila khona wafa khona uKristu Jesu ukuze mina nawe sithole ukuphila. Yila khona uKristu Jesu waba yi-ransom. Yila khona uKristu Jesu aba yisihlengo sokuphila kwethu. He became a ransom for us. Labo bena ababuka ama-movie, niyazi ukuthi uma ngabe ingane yesigwili ethathiwe. Iyayithathwe intshontshwe, bese kuthiwa ke esiguleni kungena ucingo esiguleni, bese kuthiwa ayihambe iyolanda ilokhuzana ingane yayo. Kodwa ngaphambi kokuba ilande ingane yayo, kufanele ihambe iyokuba ifake imali, mhlawumbe u-2 million noma u-3 million, ifake endaweni ethize, plastiki omnyama, endaweni esithekele. Bese uma ngabe isigwili sesiyibekile leyo mali, bese sithola ingane yayo. Listen to me, leyo mali leyo esuke ibekiwe lapho ibizwa ngokuthiwa i-ransom, ngenxa yokuthi kubanjwe imali ukuze kukhululwe umntwana. I want to say to you ukuthi kwabanjwa uKristu Jesu ukuze kukhululwe mina nawe. Leyo nto leyo ibizwa ngokuthiwa i-atonement, ibizwa ngokuthiwa leyo nto leyo i-propitiation. Yila khona kwapheleliswa khona ngokukholwa kwethu. Lisi iBhayibheli, ngemivimbo yakhe saphiliswa. Saphiliswa phi na? Saphiliswa ezifweni, saphiliswa ezifweni ezi-physical nasey'fweni esizitholayo emotionally. UKristu Jesu wasiphilisa. Listen to me, uNkulunkulu is interested not only on your physical healing, he is also interested in your emotional healing. In fact, the emotional sickness iyona eyenza umzimba ube ne-physical lokhuzana sickness. Izifo eziningi esinazo emzimbeni, ezinye zazo zitholakala ngenxa yokuthi siyagula emoyeni. UNkulunkulu is interested in your soul. God is interested in your spirit. Ukufa kaKristu Jesu was going to heal you emotionally. It was meant to heal you even physically. Yena uKristu Jesu waba isiqalekiso ukuze mina nawe samukele isibusiso sika-Abrahama kuKristu Jesu. My last point engifisa ukuba ngiveze kuwena, uKristu Jesu ukufa kwakhe kwakuzoletha i-reconciliation. I-reconciliation isho ukubuyisana. Isiphambano, ngiyaye ngithi-ke simi kabili. Kukhona umugqa omile obheke phezulu. Leyo nto isho ukuthi akufanele uxabane noNkulunkulu, esho ukuthi kufanele ubuyisane noNkulunkulu. How is your relationship with God? How is your relationship with your Maker? You must not run away from God, but you must run to God. Kubalulekile ukuthi lento ezokwenza kune-vacuum ekhona enhliziyweni yakho, kune-vacuum ekhona in your spirit. Ungafaka yonke into othanda ukuyifaka kuyona, kodwa it will never be quenched, because that vacuum in your life, kufanele kungene uNkulunkulu kuyona, ahlale. Uma eke wangena wahlala uNkulunkulu kuleyo vacuum leyo, you will never thirst again, you will never go hungry, you will never try and ufake zonke ezinye izinto. Into eyenza sifake izinto in our spirit, it is because there is a thirst that we are trying to quench, and that thirst can only be quenched by receiving Christ in our lives, ngokuthi yena, "Ngimile ngasemnyango, ngiyangqongqotha, yilowo nalowo ngivulela ngizongena, ngiphuze naye, ngidle naye." It is important that you open up your heart ukuze ungene uNkulunkulu. Ngamanye amazwi, lo mugqa omile obheke phezulu is vertical. That is vertical. That line is for your reconciliation with God. But when you have reconciled with God, then there is this line of the cross, which is a horizontal line, which means you must reconcile with one another. We must reconcile nabantu ongakhulumisani nabo. This time of the Passover, ngiyafisa ukuthi sazi ukuthi uNkulunkulu uyafisa ukuthi ube ne-relationship nabanye abantu. UNkulunkulu uyafisa ukuthi kungabi khona abantu wena othi awubakhulumisi. UNkulunkulu uyafisa ukuthi kungabi khona abantu othi wena ubaphiwe, ungabi khona abantu othi wena banamagazi amile, laba bantu wena ubathandi, labantu abasibona isitayile sakho, labantu abafithi kuwena. Wena umuntu ozwana nabantu abathize, wena umuntu ozwana nabantu abasodidini oluphezulu. I want to say to you ukuthi akusiyona iplan kaNkulunkulu leyo. Are you aware ukuthi uNkulunkulu is interested in your relationship with other people? That is why ethe uma awukwazi ukuthi uthanda uNkulunkulu kodwa ungamkhulumisi umakhelwane wakho. So kulesi sikhathi awukwazi ukudlula emaphasikeni uzowabala ukuthi ngephasika langonyaka othize nangonyaka othize, kodwa wena iminyaka eseyadlula khona umuntu ombambela amagraja, awudluli kuwona. This is the time that you can reconcile with God. If you reconcile with God, you are going to reconcile with other people. Who knows, maybe the reason why you have not reconciled with other people and you have not reconciled with God is because you have not reconciled with yourself. Sometimes some of the people are hurting other people because they are also hurting ngaphakathi kubona. It's time that you come to God so that God can clean your heart. Uthi uma ngabe ebhala encwadini yamaHubo 24, lithi, Ubani uyakukhuphukela entabeni kaJehova engcwele na? Athi lowo onezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo. Why don't you clean your heart by accepting Christ in your life so that you can be able to get healed wena ngaphakathi? And when you are healed, you are going to be able to spread healing to other people. You are going to speak positive words to other people. Awuzobalimaza abantu, awuzobaphoxa abantu, awuzobagiva abantu. You are going to be a person obalaphayo abantu ngamazwi aphuma emlonyeni wakho. Yini indaba? Ngoba wena ulashiwe uNkulunkulu ngaphakathi enhliziyweni yakho, because you have got a relationship with God, and the measure of a relationship with God is the actually is the, your relationship with God is measured by the relationship that you also have with other people. So I want to today sisazokhuleka ukuthi ube ne-relationship noNkulunkulu. Reconcile to God. Listen, umsebenzi uKristu Jesu awenza esiphambanweni awuzofela thina ukuze sibe reconciled, siphile impilo yokuthula. It is not only about going to heaven, it is not only about eternal life, but it is also about experiencing the eternal life silana emhlabeni, siphile impilo echichimayo. Uthe ngizile ukuba babe nokuphila, babe nako ukuchichima. So I want you to understand that even if you are going through Gethsemane, there is likhona ingaphesheya, ikhona i-product ezophuma kuwena. Noma udlula kwiGolgotha, ubone ukuthi ezinye izinto, they don't make sense in your mind, but I want you to be flexible in the hand of God. UNkulunkulu is going to bless you. I want us to pray. Heavenly Father, siyawubonga umusa wakho, siyabonga Baba uthando lwakho, siyabonga Baba amandla akho. We are praying, Nkulunkulu wethu engcwele, for umlaleli, Baba othola amandla wonke. Siyakhuleka, Nkulunkulu wethu, bagcina abantwana bakho. Siyakhuleka Baba ukuthi ubabusise egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla wonke, sesimo esikhaleni, simela Baba wethu engcwele izwe lethu, simela Baba wethu engcwele upresident wase-South Africa, Baba wethu engcwele icabinet, Nkulunkulu wethu onamandla wonke, all the political parties, Baba wethu engcwele, all provinces, all regions, districts, Baba engcwele, wards. We are praying egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla wonke, nayi Baba i-coronavirus ifikile. Baba wethu engcwele, we are praying for healing in our nation. We are praying, Nkulunkulu wethu engcwele, for compliance in our nation. We are praying, Nkulunkulu wethu, for ukulalela. We are praying for protection egameni likaJesu. Sikhulekela baba ingane ey'ncane, Baba engcwele, who are vulnerable. We are praying for abadala bethu who are vulnerable. Baba wethu onamandla wonke, we pray for healing, Baba, in the rivers of Africa, in the rivers of our nation, Baba, in the mountains of South Africa, Baba wethu engcwele, in the cities of Africa, in the rural areas of Amen. Africa. Sithi Baba wethu onamandla wonke, busisa, Nkulunkulu wethu engcwele, isizwe sethu, vikela Baba isizwe sethu. Sithi Baba, sikelele iAfrika egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla wonke, this is not going to be a dark continent. It's going to be a continent of the revival. It's going to be a continent of hope. It's going to be a continent of peace. Egameni likaKristu Jesu, we are praying for the economy of Africa. We are praying for the economy of South Africa. Sithi Baba wethu onamandla wonke, Africa will rise. Africa will rise triumphantly, will rise victoriously in the name of Jesus. Amen. Even after the storm, Baba wethu onamandla wonke uzozibonakalisa. Emva kwalesi storm, Baba wethu onamandla wonke, i-revival that is not muddied, Baba wethu engcwele, is going to flow egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. We are praying for the fathers, we are praying for the women of Africa, we are praying for the sons and daughters of Africa. Baba wethu onamandla wonke, siyakhuleka ukuthi usibusise, usigcine egameni likaJesu. Ukhulekela abagulayo emakhaya, abalele embhedeni, ababuthakathaka. You spirit of infirmity, we have got no authority in their lives. Baba wethu engcwele, we are praying for health workers, praying for doctors, for nurses. Sibanikela kuwe egameni likaJesu. We are praying for those who are in isolation in their homes, those who are quarantined in their homes. We are praying, Nkulunkulu wethu engcwele, ukuthi uphilise imimoya yabo, ukuze imimoya yabo isiphilile nemizimba iphile. Baba wethu onamandla wonke, we are addressing the COVID-19 sickness. We have got no authority in our lives in the name of Jesus. In the name of Jesus, your reign of terror is over. In the name of Jesus, we arrest you in Jesus' mighty name. Father, we thank you. We give you all the glory and all the praise in Jesus' mighty name. God bless you. We shall meet once again this evening where we're going to be sharing about giving and Holy Communion. God bless you. Let's meet at 7:30. uNkulunkulu anibusise.